Uyadeserve ukuthotshelwa, adunyiswe, abongwe, aphakanyiswe. Izizwe zonke ziguqe phambi kwakhe ngoba mdala kunezinsuku. Sesikhona ke ebukhoneni bakhe, asizile esontweni, sifika nobukho bakhe ekithi ngaphakathi, size ebukhoneni bakhe ekhona phakathi kwethu sonke. Konje singa-appreciate ubukho bakhe phakathi kwethu ngokuhlanganisa izandla. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Sizihlanganisa ngoba sikholwa ukuthi ukhona phakathi kwethu. It's an honor ke bazalwane engakaze inikwe to any creature. Even if you can talk of angels, they don't have that privilege and honor to be indwelled. Kuthiwe ngilosini anazini ukuthi imizimba yenu uyithembele kaNkulunkulu, akushiwo lokho. Kodwa kuyashiwo kuthini ukuthi sakhiwe inyanga eziwu-9 uNkulunkulu ezakhela indlu yakhe azohlala kuyo. Ngicela utshela umakhelwane uyindlu uNkulunkulu ahlala kuyo. Ngimtshela ungesayo. Qaphela ukuthi le ndlu iphethe kanjani. Nengcebo yakhe ikuwe ngaphakathi. Khumbula uNkulunkulu uthi sinayo le ngcebo ezitsheni zebumba. Mtshela umakhelwane. Usuyamtshela ngenxa yalo ngcebo kaNkulunkulu la kuwe ucebile. Mtshela. Ubusuthi ke uyabona ke makhelwane ungakulakotha uqala ukuthi ngikhala amanzi njengengcuba. Ungaphindi usho futhi okwama kwezandla. Ungasho. Busuyamtshela ukuthi ama-citizens asezulwini ayikhulumi leyo language. Tshela. Ubusuthi ekseni mawuvuka uzange uyikhuluma into negative. Mbuzo. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuhlangana kwabangcwele kuhle. Bahlangane futhi babe moya munye. Kunjengamafutha asuke ekhanda ehleli Slevini ophuma emphethweni wezingubo zakhe umpriest omkhulu Aaron. Bese ilizwi lenkosi lapho uNkulunkulu eyaleza khona isibusiso. This is not just going to be the message noma isifundo namhlanje. Ngicela sibambe njenge blessing efikele phezulu kwethu ngoba simunye kuKristu egameni kaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu singahlala phansi ukhoneni lenkosi bazalwane. Ungambingelela umakhelwane uthi shalom. Ya mongathanda ukusho ngesiHebheru. Umtshele ngesiGreek uthi Irene. Hallelujah to Jesus. It's good to be in the house of the Lord bazalwane siyabonga. Sibona abahlobo bethu abazalwane all the way from Maritzburg bakhona la. Ngicabanga ngibona ke hlame angipha isite right.
sizoyivula i-branch eMaritzburg ungasabi. U-2026 i-branch eMaritzburg. Yeah. Asibingelele umphathi wohlelo baba wethu baphakathi leadership basebhizinikali bazalwane. Sibingelele izambele ezikhona ibandla lonke lika Kristu abathengwe ngegazi. Sibingelele isithando sami Mahlaba oyisibusiso kakhulu empilweni yami. Sikhumbuzana ukhona amen lokubingelela. Amen. Kunezinto uNkulunkulu aya ezambula esizenze ezanzima kanti zilula. Ngake ngathi last time into yenza ukuthi faith ibe nzima ngoba ilula. Kwakunzima uNamani kuHamani ukuthi ayongena 7 times ngoba kwakulula. Namani. Ngiyabonga mama Hlaba. Ave ngibaphambanisa. Kwakunzima ukuthi uNamani akubone kunzima kuye Jordan. Kanti kunzima ngoba kulula yena uphethwe ukuthi kunemfula engcolo ezweni lakhe kuni Jordan. Engathi uzophiliswa umfula kanti uzophiliswa ukusho ukwenza ukusho kaNkulunkulu. It's not about the river, it's about uNkulunkulu uthini. Malibonge igama lenkosi. So into yenza ukuthi faith engathi nzima. Mawuthi uyabheka abantu abaphuma kwaIsrael. eGibhithe abantwana baIsrael abawu close to 3 million bawu2 abangena eCanaan. Sengisho ebantwini abawu 3 million kwangena 2. Uzibona indaba yefaith akudlala. Bayingafunteni uNkulunkulu kubo, bayifuna nje babambe ngokukholwa, bamanga ngokusho. Yabona. Ukukholwa kulula. Lonto ikwenza ngathi kunzima ngoba kulula. Kanti futhi lento yenza ukuthi kungathi kunzima ingoba uSathane uyalwa nakho right from the beginning. Ushilo na. Uyabona. Lonto kusho ukuthi ngabe determined. Uyabona. Ngabe uNkulunkulu bekhuluma into ayiminishayo yini noma ubesho nje. Yaqala lapha idoubt, seed of doubt. Yaqala lapho ku-attackwa into ye-faith ekshweni kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu uSathane akayishintshe indlela enza ngayo. Angashintsha mhlawumbe i-tactic ethile eze ngendlela ethile, but indaba yokungabazisa umuntu angabazi ukusho kaNkulunkulu usayiqhubha namanje. So uyabona ukuthi out of 3 million people abaphuma eGibhithe kwangena only 2 eCanaan. And kuyinhlolo eziwu10 ezaziyohlola izwe ababuya with positive report bawu2 abawu10 babuya with negative report. Now umhlaba uSathane aphatheka kama unyathela ku. Mawanyathela emhlabeni wefaith yena uzibona i-victim towards you. Ukuthi ke futhi enye into eyenza ukuthi ifaith engathi nzima is because ayihambi ngokwengqondo. Ifaith ayihambi ngokwengqondo. Ifaith iyazi understand izinto ezikhulunywa nguNkulunkulu zibe ngathi aziyenzi sense mayilalela ngengqondo yasemhlabeni. Akazimisele futhi uNkulunkulu ukuthi akhulume into ehambisana nokuthi ingqondo yakhe ijwayeleni. Ngoba ingqondo zethu nemicabango ingqondo zakhe nemicabango yakhe iphakamela imicabango yethu njengamazulu ephakamela umhlaba. Uyabona? So kubheke ukuphakama kwezulu liphakamela umhlaba injalo imicabango yakhe. Ingakho manje mangabe ekhuluma ingqondo yakhe kule ngqondo yakhe encane ivele ibuke ngathi lento iyubula. Kanti ubula bukaNkulunkulu buhlakaniphile kunabantu. Ya lento ubula and uNkulunkulu othezweni lakhe kwaba kuhle kuyena emehlweni akhe ukuthi abantu basindiswe ngobula bentshumayelo. Uma ingqondo yakhe engakasho noma ke inyama yakhe engakasho ukuthi lento does not make sense, kusho ukuthi awukafiki khona. Kufuneke ithi kuzokwenzeka kanjani. Kufuneke ithi uyabona kona uNkulunkulu ushilo kodwa it doesn't make sense to me. Ufike khona ke.
sekufuneka kube evidence yokuthi yabona lento makwayenza kuzoqhamuka izithelo ezinhle ngoba uNkulunkulu osuke ekhuluma ingqondo yakhe engafani ingqondo zabantu. Ingakho manje ithi iBhayibheli by faith we understand. Kunezinto ngeke uyi-understand ngengqondo. Ekubiza faith ngoba iyona ekwazi ukubamba ukusho kwaNkulunkulu. Ingakho ungeke umjabulise uNkulunkulu noma ungacula noma ungathandaza noma ungazili ukudla. If there is no faith in that, in what you're doing, he's not interested. Mama mese oh baba ngeza athi uNkulunkulu ubani lo ongibangela umsindo. Yabo. Umsindo nje uNkulunkulu yonke into yenza is not interested. That is why the verse later it is impossible to please God without faith. It's a lie from the pit of hell what you cannot believe because you are a believer by nature. Nyangizwa? Ingakho nje wenza into zamadlozi wenza yonke into ukhuluma nezangoma uye enyangeni kutshele zonke izinto. Most of these zinto ezikhulunywa inyanga ze spiritual. Mayithi uyothatha umuthi uthelela ubusuthi manje uyazi lento scientifically ayenza sense kodwa uyayenza still. Nikhona nonke uyakwenza lokho okusho inyanga noma inamansense uyakwenza. Yabo. Yeah, most of these izinto ezikhulunywa inyanga ze spiritual. You have zidemanda i-belief. Manje inenza manje sitatazela mase sifike ebukhoneni benkosi. Yabo. Asikubambe. Asingene kulesi sifundo bazalwane. Ngoba ngiyeza uMongcwele lokhethi ngena. Impi esikuyo ngizoyisho lento. Impi esikuyo sithe masindiswa phakathi kobizo esibizela kona lona njengabantu sibizele eMngcweleni sibizele ekuphileni okuphakathi sibizele to serve God ziningi into esibizele kuzo ngesikhathi isindiswa. Enye yazo sibizelwe empini siyibutho likaKristu siyahlonyiswa ikhali siba strong enkosini nasemandeni ayo. Ikhali esilwa ngazo azizona ezenyama. Nikhona bazalwane? uDavid weza ngesikhali esingajwayelekile wathi ngiza ngegama. Ngesikhathi uGoliath ephethe kwase kuthiwa ke igama ke lizosebenzisa amatshe abushelelisa. Kodwa uqeda ukuthi uzolisusa ikhanda lakhe kodwa uphethe amatshe. Yabo. Umuntu wefaith ngeke umkhona. Now afuneka ujwayela amadimoni kulokukhuluma ilanguage yasemhlabeni. Khuluma ilanguage yala uzelwe khona. Ahleka amadimoni kanti ukhuluma ngawo. Khuluma into ezothusa ngisho inyama yakho. Usho ngathi akuhambe kahle uthi all is well. Usho kanje. Ngoba kuzogcina kuyilento kade uyisho. Yabo. Ungabe ivictim yesimo, ungabe ivictim yokuthi ungasho ukuthi kuzasazi ikusasa lesiphatheleni. No, phathela ikusasa wena into zakho. Musulinde impilo ikusasa lekuphathela. Ezwele ukuphathela kwebheka. Manje ngifuna sibuke kanje lempi. Ngifuna sibe nesithombe sempe silwayo. Ngiyangizwa bazalwane. Yeah, uyasikhumbula isithombe asizuyifunda ngoba siyayazi. Lapha first Samuel chapter 17 uDavid ebhekene noGoliath. So uGoliath ke umile la phambi kwempi kaJehova. uDavid akekho. Impi kaJehova yagodola. Yenza into opposite. Impi kaJehova kodwa igodola phambi kwempi yamadimoni. That's very bad. And uDavid mayifike ubona ihlazo limphambi kwempi kaJehova. Ihlazo. Ngesikhathi ethu uSaul inkosi ube yiqhawe kwasebusheni bakhe. uDavid ubona ihlazo. Inkosi ibona iqhawe. Ungakulinga uyidumiso into yanqotshwa uJesu for you. Ungayidumisi. Uyabona? Ungasho ukuthi hey uphethwe yini? Athi umuntu ngiphethwe icancer. Leso sifo siyingozi kabi. Uyabona? Uyabona? Ilanguage ebhedayo lonto. There's nothing on earth that deserves to be exalted by you. Only Jesus. Only Jesus. Nikhona bazalwane? Only Jesus. Only Jesus. Noma zinganingi inhlupheko ezikuhlasela uNkulunkulu uzayishaya zonke. Kungephuki nelilodwa lamathamba akho. Yebo.
Ake ngibuye kancane before ngene kulelo kuzana. Kule nto kaDavid. Have you noticed ukuthi uJesu wayephilisa abantu engajuluki? Buka kakayi ngisho esiphambanweni kodwa sekuphila abantu engakayi. Abaphilisa nje ngeprofethi esasho Isaiah. Manje thina isiprofethi uIsaiah nokuphinda noJesu aphinda ashaywe physically. Thina sine double portion yokuthi ngabe siyaphila. uJesu Matthew chapter 8 ngingayisho lento. Waphilisa inqwaba yabantu. Ukuze kugcwaliseke izibhalo ezithi ngemivimbo yakhe siphilisile. Manje thina sisemva kwesiphambano. Siphethe isiprofethi sikaIsaiah nokuya kaJesu emnqamlezweni eshaywe emhlane. Yabona kuhlangene ku2 kuphethe impilo zethu. Bekufanga siphila njengesizwe saIsrael elithi iBhayibheli there were mawufunda 107 the history there was not a single one who was feeble or sickly amongst them kulo 3 million sengisho kule 3 million there was not a single one who was sickly amongst them. Now asingasho ukuthi uSathane simfaki tshela makhelwane kwakulinga ufaka uSathane kule nto engikhuluma la mamfaki amadoda ayabuza athi kwenze kanjani thina singawazi ukukhipha la madimoni alomntwana lomfana nesithuthwana uthi because of your unbelief abangena ngeKhanani because of unbelief indaba ila kutheni ayikho kuSathane yabo. That's why iBhayibheli alisho ukuthi abantu bami babhubha ngenxa kaSathane. No, indaba yakhe idili yakhe I mean ngizothini if faith yakhe is sealed. If faith uSathane akasezuya ehlalweni sokwahlulela usekwaqedwa. Manje sidila nomuntu osekwaqedwa ngayo. Ingakho ephansi ngenyawo zethu. Sibe simthathe simfake enganeni zethu. Ingane zamasalala ngamadimoni ebehlasela ahlasela uma kwenzenjani. Simkhiphe phansi kwenyawo zethu simbabaze simdumise sidalala asilalanga uSathane sibe nobufakazi basesogweni. Mina ngincama ukuyithulela. Mangizovula umlomo ngcono ngavula phambi kwaNkulunkulu ngibeke udaba lwami. Nothi ngiphuze ngaleti. Nothi mangiphendula umuntu engibuza impilo lapha emall ngithi ikona umuntu angilala ngebusuku amadimoni abengihlasela. Hamba ngitshela abantu ukuthi uSathane ungenzeni. Ihlazo lelo. Ihlazo lelo. Ngendle iposition esikuyo ikude kabi kunoSathane ola emkhathini. Ikude. Sihleli noKristu kwezasemazulwini indawo. Le far above alisho above. That's why we are seated. Hayi ukuthi sihleli nje ukuthi sithi dagaje sihleli la kulezi itulo zeplastic. Kusho kukhonzwa ngisho isandla esihleli ngakusona sihleli noKristu kwezasemazulwini ngawesokunene singoBenjamin ngibingelela uBenjamin bonke la egameni likaJesu mawusindiswe nje uBenjamin yabo yingakho uNkulunkulu ecaphuna spiritually akuhlalisa noKristu kwezasemazulwini indawo uhlale noKristu ngakwesokunene sakhe. Igama ethi Benjamin lisho son of my right hand. Yeah. Ingakho manje kufanele sikusebenzise lokuthi usihleli kuphi. Yabo. Ingakho kufanele singazazi ngokwenyama. Kusho ukuthi singazazi nje ngokwabantu nje abavuka ekseni baye kwaCheckers bosebenza abanye bayakorobha abanye benza lokhu abanye benza washing. Akufanele sizazi ngalowo level ukuthi singamaZulu. KuKristu nje akusekho umGreek namJuda isilisa nesifazane uma zikhona for a certain purpose yokuthi kube khona order even nakuma families zethu. That is not my spiritual position. It's my social position. Uba umfazi omunye abe indoda omunye abe ingane kube khona ozothoba nozothanda. It's for ukuthi kufunction ma families ethu angabe dysfunctional. God mase khuluma nga spiritual position we are there already
but kodwa siyakhuluma njengabantu bala enhlabathini sile phezulu, and lento esikhuluma la izwakala ngale. Nase niyathula ngithi lento ikhuluma la ukuthi ngikhala amanzi njengengcubo izwakala ihlokoma lezulwini. Azaqala uNkulunkulu bani lokhala amanzi njengengcubo ethuzu kwami. I'm serious. Hawa. Angazi ngizothatha ngihlanganise nani ukhuluma phela umuntu engathi ukhuluma phakathi kuKristu nje. Hawa. Ngoba sithi sila emhlabeni besingale. Njengoba uJesu esezulwini kodwa ekithi ngaphakathi. Yeah. So yonke into esikhuluma ibheda siyikhuluma phambi kwakhe. Ngicela utshela makhelwane uNkulunkulu akasisize makhelwane silalele into ezikhulunywa la. Yawa awukwazi ukuthi uzelwe ibillionaire kodwa ukhulumisa kumuntu ozalwa umuntu ohlala emjondolo. Ingane ehlala emjondolo kungenzeka icela ukudla ingakutholi. Ibisambi imali emgaqweni ikhangeza. Kodwa ingane yebillionaire kungaba isimanga ukubona ihamba icela. Angayishaya ubaba, angayishayela ukuthi ukuthini, kodwa ayishayela ukuthi avungiphoxa wena, hamba ucela. Hawu bekwalana ukuthi ucele kimi. Kusho uNkulunkulu, usho kanje kuthini? Buza makhelwane kuhamba kanjani ngawo? Uyadumiseka noma uyaphoxeka? Noma isisulu nje somashonisa namanje idea yikho kwena. Manje nalesikweleto osikhokhayo asipheli. Angidebo? uNkulunkulu entweni ezingathi zinhle uNkulunkulu wama extremes. Asikafiki even ku 10% wezinto uNkulunkulu asithembise zona asikafiki. Sisazabalaza le move. Uyayibuza nje usofika nini lapha esibekela khona. Uye lo othi as far as your eyes can see I'm giving you the land. Aphinda athi la unyathela khona once unyathele lelo lizwe ngiyakunika. Kuwe kuwena uthi unyathela uzuyofika phi. Ngoba ngeke athi uNkulunkulu you have gone too far. Ucabanga ukunika yonke lento uhave uyangiphaphela. No. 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 That is why the name El Shaddai means he's more than enough. He's almighty. He's the breasted one. He is able to do exceedingly abundantly above all that you ask and think. Not only ukuthi uNkulunkulu uzokunika into oyicelayo uzokunika uyicabangayo. Uyazi bengisayicabanga nje leli jazi nangu sekufika lo mzalwane ungiphathela amajazi awu2. Uyazi bengisawacabanga nje. He's able to do nento oyicabangayo. Yabo. Yabo njengoba ngikholwa ukuthi uNkulunkulu uzongcina uma uJesu engakabuyi angigcine futhi ngiyayiverbalize ngiyayiacta noma akusho lokuma awukusho lokuthi mangabe une faith awuzofikelwa izinto. Kwesikhathi uzofikela kona lokho ukuthi une faith. Yabo. Futhi kufanele kube khona indawo ekhathazekayo mangase wena ungasahlaselwa. Uthi ngisahamba khona. Very important leyo. Manje sinikwa amagunya ihlekehleke zamagunya amakhulu. Kwathiwa sinikwa amagunya phezulu kofezela inhlobo zamadimoni. Ngoyichaza ngingimini yini ufezela yini inyoka. Ngoba uJesu akafana nasho nje. Uhlobo oluthile lwamadimoni lolubizwa ngofezela. Into ezokusiza ukuthi uhambe uyobona ufezela wakhiwe kanjani physical or biological, then busuyitolika spiritual uzohlangana nohlobo lamadimoni. Yabo. Kufana nesifo sikashukela. Abasichazayo spiritual, it's a spiritual disease. Nangis? Yeah, it's a spiritual thing. Senza something engqondweni, senza something emehlweni, senza something in your private parts, senza something kwizinto. Lezi ndawo vital. Sinemlenze eminingi njenge octopus.
isifo silokhuzane sikashukela. And sinento ukuthi sivunywe. Usamukele kube isifo sakho amadimoni lawo. Ngoba izifo zakho zathatshana. Period. Mayethe uNkulunkulu ukuthi imalapho ungabusanyaka ngiyakutshela ungabusasuka la. Ungalokoti, unganyakaza uzoba ivictim kaSathane. Yimezwini, you are strong mom lapha ezwini, uyinkinga kuyena. Manje ulwa uyakuphephetha ukuthi usuke kwiposition yesu. Kone ezokwazi ukuyithola impilo yakho. Yimezwini, akathumela amadimoni noma ngawu 500, awathumele lehluleka aphinda athumele le azabe u500. Uthi anginyakazi. Ngimile la mina nendlu yami somkhonzo uJehova. Ngimile anginyakazi. Uma nina abazalwane sekubukhulu ukhonza uJehova khethani ukuthi yabo kodwa mina nendlu yami zomkhonzo. Iba umuntu one resolution nje strong. Umuntu ongayindawo. Into ewukhonkolo, into rooted. Into anchored. Into njengentaba sesiyona enganyakazi. Into okuthiwa ngayo in all these things we are more than conquerors, not in some of those things, in all these things. Anginayo enye igospel engizonika yona. Soze ungizwe ngithi hayi bazalwane siyawasivuka kusemhlabeni kunzima amadimoni athephe insuku zokugcina bazalwane seniyobekezela noJesu seseduze kulungile nje gula kancane kushe no lo mfeketho ngeke ngishintshele yona. Noma ningathula angeke ngintshele imfeketho enjalo. Ngeke ngintshele lo mfeketho. Uyazi abanye abazalwane ukuhlupheka nokugula nayo yonke into lona nokuhlukumezeka nje babaza amadimoni kuze kube comfort zone, kube ilanguage ayikhuluma, kube culture, kube lifestyle. Kuthi ngikuvale konke lokho manje ngegama likaJesu. No, thina sibona ukumane sihlukunyezwa amadimoni. Ithina efuneka sihlasele la madimoni ehlakumeza abakhona abanye abantu. Thungelo lokho. Yabona? Yabona? Kufanele sihambe sidlule ekuthini bazokhona ozongithandazela ngiphile. Wena yiba ne desire ukuthi ngifuna ukuthandazela abantu baphile. Kushizwe. Kuthiwa lezi zinto ziyakulandela. Yabona? Umukholo egameni, these signs shall follow them. You don't follow them. They must follow you. Ithi noma ungena emzini wabantu athi awusaphila namhlanje mhlambe kusho ubaba wekhaya awusaphila namhlanje sekufika inyanga sezulwini sophila sonke udume ngalokho. Uresiste ukhuzu ubaleke makufanele ubaleke njengengane ukuthi ziyabalekela tshela makhelane az ziyabalekela ingane kodwa ke zobusha kusho ukuthi into eqondene lokuzane yabona those sexual desires ezokufaka emgodini baleka njengoJoseph. Ungabaleki kuphela ngechorus baleka ubaleka kanti awubaleki lutho kanti awubaleki nix ngeke kulunge. Now ngithe lapha phezulu God is taking the church now to a level that is very high. And it is for the first time kwi-history yomhlaba wonke ukuthi ibandla libe kule level. Kusho ukuthi lise airport lilinde ukuthi uJesu mayibuya noma yini. Manje ibhano uyalindwa noma yikuphi ulokuthi nomuthi ebhanoyini ke awu kulungi kunendawo la kulindwa khona mawulinda ibhanoyi. Manje uNkulunkulu uyasithatha usisa ku spiritual airport ukuze mayifika uKristu ezolenda ibandla asithole sila. Kwincwadi yokuqala kaTimothy chapter 6 verse ufunda verse 12. Verse 12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa. Ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Amen.
Awusibongele baba. Baba izwi lakho liphilile linamandla linguwe uqobo. Sibongile ngalo nasemini sondle ngalo. Wenzele udumo lwegama lakho uJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Now, kukhulunywa la udasilwe bengisathi ngichaza le ndawo ke ngathi kudivert kancane. La ku 1 Samuel chapter 17, it's all about David and Goliath. So impi yamaFilisti yafika ke empini yakwaIsrael. Ngingathi ucaptain wakhona kwakuGoliath owayephethe impi noma wayehamba phambili. Usekhuluma amagama ke uGoliath, prophetic, highly prophetic. Uthi no lempi asizulwa ngendlela le esijwayele ukulwa ngayo. Instead uba silwe sonke kanye sihlanganyelane into ezokwenzeka mina ngizophuma ngimele lonke leli butho nani nikhipha umuntu oyedwa lapho uma ngabe ninqobile the rest of us will submit to you, will give in to you. Uma mina lo muntu enizomletha ngimnqobo nina nizoba phansi kwethu automatically nizoba phansi kwethu. Yayisimo esinjalo ke lempo kanti ngiyamanga loba izwi liphuma kuGoliath kodwa likhomba exactly into uJesu asenzele yona ebhekene noSathane ukuze the rest yempu uSathane ahamba nayo isubmit kulabo abangasesayidini singisho spiritual ngokaJesu uJesu ayibhekene noSathane niyayizwa lonto. But uSathane ube isitha esiyinkinga kithi kodwa singeyona inkinga kulizwi. Kwafanele kulizwi abe uJesu niyangizwa mina ngabe umuntu ukuze akwazi ukusirepresenta alwe endaweni yethu kumuntu osehlule asihlulele yena. Yes, ngifuna sibambe kanjalo la. Mongcwele ungitshela ukuthi into ezokwenza ba understand ukuthi uyibe ngalendlela. Uma ngabe kuthiwa uSathane uye wamnqoba uJesu ngabe amadimoni asinandlela ukuthi singawanqoba kanjani. Manje into eyenza ukuthi ke sinikwe amagunya phezulu kofezela inhlobo zamadimoni naphezulu wonke amandla esitha ingoba ikhanda lalamadimoni linqotshiwe uGoliath unqotshiwe. So sinikwe igunya ke thina lokuthi sithi cast out these devils in the name of Jesus, not even to pray. You know, we cast them out and they must listen to us. Ngoba i-victory uJesu ayenzile against uSathane. Yes, uJesu wayekhipha namadimoni enza yonke into. Wayesethumela abafundi bakhe ukuthi they must do the same. Now, but i-victory enkulu ake sibuke laphana incwadi yabaseKolose chapter 2. Awusifundele ke chapter 2 verse 15. Mawuqeda lapho uye kwabaseHebheru. Verse 15. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngaso. Yes. Hebrews. Awuphinde futhi. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngaso. Yes. Kushuthi la ukhuluma ngama principalities, powers zonke kushuthi hierarchy engasenhla embusweni kaSathane. So kuthiwa lapho uJesu Kristu unqobe kwasani lapho. Mawufunda amaHebrew chapter 2 verse 14. AmaHebrew chapter 2 verse 14.
verse 14. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe obenawo amandla okufa. Verse 15. Verse 15. Abakhulule bonke labo abathi ngokwesaba ukufa ekuhambeni kwabo konke baboshelwe ebugqileni. Amen. Amen. Now, for as much then as the children are partakers of flesh and blood, he also, that is Jesus, himself likewise took part of the same, that through death, as he died on the cross, he might destroy him, the devil, Satan, that had power of death, the keys of death, hell, and grave that were with Satan, that is in the devil. The power of death was in the devil. And then when the devil was defeated, iBhayibheli lithi uNkulunkulu uJesu Kristu wathatha everything being amandla akhe wamaphuca ikhali. If izilonkosi lapha kuLuka I think 13 lapha likhuluma khona ngokuthi uma impahla uma iqhawe kuthiwa ngifuna ukusho ngesibethu uma isiqhwaga senze njani. Yeah, kusho ukuthi impahla yaso ihleli ngokuthola kusho ukuthi undisturbed ngoba isiqhwaga akekho namandla okungena athatha impango noma impahla yaso. Impango kusho ukuthi usuke usunqobe umnikazi wempahla ebisiba impango. Kodwa makufika onamandla kunesiqhwaga uyasibopha isiqhwaga ebese empahleni aphinde afika ayikhulule. Angeke ayikhulule engakasibophi isiqhwaga. Ukuboshwa kwesiqhwaga kusho ukunqotshwa kukaSathane. The one who is stronger is Jesus. And he is Jesus representing us. Nikona? Whatever Jesus did 2,000 years ago, wakwenza not only for us but as us. Leli gama substitute kusho ukuthi lo muntu uwe ngaye. Awunezwa yini? Wena uye ngaye. Yena uwe ngawe. Yeah. And for you. Manje ake sidlule kancane for you. Sithi as you. So that is why naye enikwe igama lapha mawufunda lapha incwadi yabase Roma chapter 5. Unikwe igama laye ukuthi uAdam. Elinye lamagama kaJesu uAdam. Kwafuneka be uAdam ukuze sikwazi ukuba represented. Ukuze mayimnqoba mawuthi abheka amagama la aseshe indlela amagama kaJesu asetshenziswa ngawo. Kunendawo ethi Jesus Christ, engithi Christ Jesus, engithi Jesus only, engithi Christ only. Manje kufuneka ubheke context lapho why kubizwa igama lika Jesu kuphela lingabikho lika Kristu. Uzobona ukuthi context ihambisana naye okuningi it's about Jesus as a man. Mawuthi wabheka lapha la kuthiwa khona Christ only uyabona ukuthi sekuvezwa lapho uKristu as a representative kaNkulunkulu. There's more of God ikwi context lapho la igama lithi Jesus lingaveli khona. Bese bakhona indawo ethi Jesus Christ. Nikhona bazalwane? Kusho ukuthi it's like man becoming God. Jesus man, Christ God. Makuthiwa Christ Jesus kusho uNkulunkulu eyozifanisa nomuntu. Ethatha isimo somuntu. Kuthiwe Christ uNkulunkulu, Jesus umuntu. Uyabona? Niyayi understand this ngisho? Yeah, makuthiwa Jesus Christ akulona igama nesibongo. Ngenxa ye context ikubizwa ukuthi uqala ngoKristu kwendawo kugcina ngoJesus, kwendawo uqala ngoJesus kugcina ngoKristu. And then lamagama amabili amveza uKristu amveza uJesu Kristu 100% God and 100% man. Now uthi obone mina umbona ubaba. Guess what? Because he is Christ, the Son of the living God. But obone uJesu ubone uDavid noma ubone uAdam noma ubone thina. We are fully represented in the humanity of Christ.
Nilalele noma nilele? Yeah, we are full. Na ma uJesu Kristu enqoba uSathane. Sesimnqobile ngoba nangu uJesu enqoba uSathane. Lapha kuJesu we are represented. Lapha kuKristu uBaba is represented. Lapha kuKristu uJesu is the express image of the invisible Father. Lapha kuKristu. Guess what? Yeah, lapha kuJesus uKristu uyavela as our representatives. Lapha kuJesus uKristu uyakwazi kuba umuntu. Lapha kuChrist umuntu uyakwazi ukuba athathe futhi abe uNkulunkulu. Abe nesimo sikaNkulunkulu, abe neimage kaNkulunkulu. Uyezwa into engishoyo? So mangabe uSathane evuka kwabafileyo bekuvuka thina ngoba uNkulunkulu akafi. So sinqoba ukufa ngokuvukelwa ekufeni. Sinqoba uSathane ngokunqotshelwa uSathane. Kwase kuthathwa ivictory yonke uJesu akade ngoba ubengenzeli yena. Hayi Nkosi yami lethe ngiyikhuluma izweni. uJesu ngesikhathi elwa noSathane ubengazilweli yena ukuthi uJesu uSathane wamnqoba ngesemisa leli gama lithi Jesu ngoba igama liJesu Kristu igama elibamba umuntu oyedwa. Niyangizwa? Yeah, igama elibamba umuntu oyedwa. Igama liJesu Kristu igama elibamba umuntu oyedwa. Mangithi Jesus kuyafana ukuthi Christ. Mangithi bamahlaba kuyafana ukuthi ngimamahlaba. Manje ngifuna singalokho sihlanganisa lokho. Manje afuneke siyenze kanje. Glory to Jesus. Now, so understand. Ingakho manje abantu bebhapathiswe egameni kaJesu. Asho so egameni kaJesu. So egameni kaJesu kukhona lamagama in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Futhi nayo leyo nto uyafaka ama translators. Yabo? Yeah. Ibambe leyo ndawo. So mangibhaphathisa ngithi egameni kaJesu kuyafana ukuthi ngithi egameni kaYise lendodana amongcwele. Ingakho ngingasho ukuthi emagameni. Now, onke lamagama elikaYise nelendodana kaMongcwele avalelwe egameni elilodwa, which is given unto men. There noma sicela kuba basicela egameni. Noma sikhipha uSathane kuleli gama. Noma siphilisa umuntu ogulayo ileli gama. Ngoba athathwe onke amagama kaNkulunkulu close to 300 avalelwe egameni elilodwa. So mangibiza igama likaJesu ngiyakaza yonke into. Naleli igama likaJehova uDavid ashaya ngalo uGoliath. Sila igameni kaJesu manje. So mangithi egameni kaJesu kufanele kunyakaze yonke into. Ingakho amadimoni ayanyakaza mawuthi nje egameni kaJesu. Mawathi nje amadimoni egameni kaJehova athi amadimoni kuthi wathi. Kufanele si understand. Sazi ukuthi uNkulunkulu yini aphamiselele igama. Ngoba umnikazi walo uwashayile wonke amadimoni. uSathane is aware ukuthi ngesikhathi uSathane eshaywa namadimoni akhe nazifo na yonke into umsebenzi wonke wokusebenza kwakhe nokunqoba kwakhe uvalelwe egameni kwathathwa yonke lento uvalelwe egameni. Manje mangabe ngixosha amadimoni egameni kaJesu igama likaJesu iphethe ivictory kaJesu. Ngithi wenza njani? Yeah, manje angisalweli ukuthi ngiyonqoba uSathane. Ukulawa kwamahambe kanjalo. Tshela makhalwane angilweli ukuthi ngiyonqoba. Yeah. Ngoba ngiqala ukunqoba ngesikhathi nginqotshelwa isho. Yeah. Ngiqale ukunqoba ngesikhathi uJesu as my substitute eyonqoba uSathane. Liphuma lapho leli gama lithi I am more than a conqueror. Ngoba Jesus is the conqueror, but mina I am more than a conqueror. Why? Ngoba uJesu uye emahlanze, waya straight kuSathane. Mina sengiya sengiqale ngayelwa. Hayi. Kunemfihlo angazange understand uGoliath la. Futhi wayiqala ukuhlangana nomuntu othi ngize egameni. Yabo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi akuzi mina awuzolwa nami. Yabo. Uzola noJehova. Yena ngesikhathi ebona umfana aboni ngale komfana khona umdala kunezinsuku. So kwakuyimfihlakalo espiritual eza ngerevelation le. Yabo. Ngesikhathi uGoliath yena ephethe ikhali ethembe iskill namandla physical na yonke lento uDavid akasho nonto ngiza ngamatshe engwathatha emfuleni ngoba nawo ayindaba. Amen.
umfula la umele uMongcwele, umele futhi izwi lenkosi. Amatshe amele igama likaJesu and ayi u5. U5 usho igrace. Yabo? Nje wasindiswa nje emandleni obumnyama sinswa ngegrace. Igrace is strong kunomthetho ngoba iwumthetho osemalungwini. Iwumthetho obhalwe kwisibhebhe zenhliziyo. Niyangizwa? Umthetho igrace mayifika iyafundisa isha umthetho ngaphakathi. Not umthetho ohlala nje engqondweni bese uyatebula mawuzowenza. Umthetho ophinde futhi ube namandla okuzenza lokho okusho. Anoma nisekhona yini angiphinde futhi. Umthetho obhalwe ngaphakathi njengomthetho wesono. Isono into eyenza ukuthi singafundele esikolweni ngoba siyimvelo ngaphakathi kwethu. Siwumthetho obhalwe ngaphakathi. Siwumthetho osemalungwini. Usenza noma ungasathani ngoba siqubuka ngaphakathi. Siyi-nature. Manje uma usindiswa kungena enye nature ingene nomthetho wakhona. Uzibone sewuyeka into ethile, sewutshela ngisho iboyfriend yakho ukuthi sengisindiswe manje asikasho ukuthi intiyeke. Kodwa igrace isiyakuyekisa already isikushayela umthetho ngoba iwumthetho obhalwe ngaphakathi. Hawu niyezwa? Uthi uyayigqoka lokuzana lengubo yakho eveza umsinsile. Uthi uyayigqoka kube khona niyahleka yini? Kukhuluma umthetho. Uthi ngeke uyunje. Into kade ingakhulumi ngesikhathi ungakasindiswa. Isiyakhuluma manje. Usunomeluleki okuholela kulo lonke iqiniso. Siyalandelana. Manje ingakho singo more than a conqueror. Ibambe nje leyo. Kwangadlalwa mangabe uJehoshaphat ethi uMongcwele ngaye laba abaculayo bedumisa uNkulunkulu akube kubona abazoba lapha phambili. Kuyiwe empini kuyohlaselwa amakhosi. Bese kulaba abaphethikali beze ngemuva. Ngoba olunye uhlobo lwempilo. Useshila uNkulunkulu wathi akuyona eyenu lempi. Ngoba nithandazile nazile ukudla ngayo sesishintsha ke ownership yalempi sekweyami. Nina dumisani nithi uJehova muhle nisho niyakhona. Ningasho senibuya khona. No asilu kanjalo tshela makala asilu kanjalo hayi. Ingakho Paulos bengazange balinde ukuphuma ejele before badumisa. Yebo. Makuthiwa fight a good fight. Asho so it's a good fight. Isho futhi it's a good fight. Ake ngibuye ngale. uGoliath uDavid wamnqoba uGoliath and ke lamatshe ayekade mangaki sheshani ayemngangaki u5 inamba yani yeah iGrace yeah mawuthi uyabheka ku Hebrew letters unumber 6 kuma letters uHey asho so hey so njengo H ngelokuzana so uHey wakhiwe engathi uyiroom encane enefastel ukungukuthi C asho so ke C angithi uyalibona igama lithi Jehova asho so ke Jehova liyingcenye yegama elithi Jesus yabo le party yoqala nje ethi ya Jesus lo ya usho uJehova abbreviation kaJehova lo su Jesus lokho le party yokugcina isho isalvation so mawuhlanisa igama lika Jesu liphethe amagama awu2 ukuthi Jehovah is salvation or salvation of Jehovah now konke ngifuna sibambe igama leJehova ngama letters eHebrew uYahshua Yahweh asho so Yahweh yeah ama letters akhona awu-Yud u-Yud it's a small letter very small njengekoma imi kanjalo u-Yud it's very small ingakho uJesu ethi kuyodluliswa izulu nomhlaba kodwa ngeke idlule isicishana u-Yud lo a small letter in Hebrew and u-Yud usho a hand and then uYahweh uJehova leli gama Jehova lisho the one who is self-existing who does not depend on anything to exist the self-existing one
the I am that I am. Yabo? Futhi I am that I am uphethe into ezinkulu ngoba unjenge blank check. Yabo? Ingakho emveni kwa I am that I am kukhona uJaira, kukhona uNisi, kukhona uTsetkenu, kusho ukuthi I am that I am according to your need. Kusho ukuthi mawugula I'm Rafa. Yabo? Mawune inkinga yesono I'm the Lord God God righteousness, eh? Yeah, yes. And then, uma ngabe kumnyama, ukhanya. Kodwa amagama maningi amagama emveni kwegama leJehova, maningi amagama. Mangabe engathi udizethiwe, he is Jehovah, the present one. Uma ungena ukuthula, unguShalom, yabo. Njalo it's a redemptive name, igama leJehova. It's the actual name of Jehovah. Igama God is a title. God igama leJehova. Nikhona bazolo is his name. Now li inheritiwe ke lelo gama lathathwa igama lika Jesu. Nangizwe njalo. Now igama leJehova lithi ngama letters akhona Yud Hey. Yud Y ngesingisi. Yud Hey uH, Yud Hey Vav. Kuyezwa what? Vav. Uvav usho a nail. And then hey. Yud Hey Vav Hey. Asho ngithi Yud Hey Vav Hey. Yeah, isho nje noma ungayizisa. Now, igama lithi Yud Hey. Hey uthi see. Have a revelation. See the hand. Because kuna salvation lapho. And then uvav hey vav the nail. Kushuti see the nail. See the hand and see the nail. So once you see the hand and see the nail, so salvation lapho. Siyathengwa lapho. Useyanqotha uSathane ngokufa kaKristu. Uyabona yonke lonto sekuphelele ivangeli seliphelele kuYahweh. See, have a revelation. See your salvation there on the cross. See the hand and see the nail. Which is kushuthi lapho sithengwe khona, lapho sinqotshelwe khona. Ukunqotshelwa kwethu kusesiphambanweni. Ekuvukeni kwaJesu akusekona ukunqoba lokho. Sekuyi celebration. Sekuyi triumph leonto. There's difference between triumph and victory. If triumph is celebration of victory. Lapho sohamba namakhosi okade wanqoba eboshwe ngamaketanga enyaweni nasezandleni ekhunyula iqa ilokhuzana ingakho lapha kwabasekholos kuthiwa uJesu wamphuca zonke izikhali wamthela ngokwehlazo ebese kuthiwa uyasiholelwa odwendweni lokunqoba udwendwe it's when now senibuye empini senqobile inkosi igibele ihashe lemhlophe ku-Roman Empire kwakubanjalo bese bakhona ama-generals alandela emva kwa lenkosi egibele ihashe emhlophe nabo begibela wabo amahashe amhlophe which is a sign not only of peace but of victory. Lalingagitshelwa ubani nombani ilokhuzana ihashe elimhlophe. Now siyagitsheliswa ihashe elimhlophe ngoba uJesu osiholele odwendweni lokunqoba ngeke sihambe ngenyawo egibele ihashe. Yabona manje ukulwa kwethu especially masobhekana noSathane even anesimo noma isipho siya enforcer njengamaphoyisa enforcer umthetho. Umsebenzi wabo is to enforce umthetho kade wabekwa awubekwanga amaphoyisa bona they are agents. Yabo mayethi nje ugunyaziwe into efuna ngabe siyenze emademonini ngoba sinikwe iauthority. Uzathi uNkulunkulu behold see hey see I've given you power authority over demons over scorpions and serpents and over all the power of an enemy. Lalelake izwa ke manje uJesu ekhuluma into engathi insumansumana and nothing by any means will hurt you. Any means noma ngobuthakathi noma ngani noma ungashunqiswele nothing by any means will hurt you. Njobuthakathi buphezulu kangaka nje especially emsebenzini
Mawubuza noma umuphi umzalwane kunjani emsebenzini? Yo. Kade ngikhuluma nje noba ngobese esho naye okunye esho ukuthi hey Kolini kuyathakathwana kugcotshwe izitulo uthi uyahlala esitulweni kasesigcotshwe umuthi omunye athi uyicleaner la kanti seyithengiwe. Yabo? Yabo kufaka something kuyidrinka lethi drink noma icoffee konke sefaka into encane ulokhu ubushwabana nje uma ngathi kwenze njani. Yabo? Ubuthakathi buqale phansi. Buya-advertiswa futhi. Iy'nyanga zanamhlanje ziyasho zithi uma ufuna ukuyiphinsela isitheni sakho, uma ufuna ukususa lo muntu ufuna isikhundla, woza kimi. Woza uphethe igama lakhe. Sekuyinto epublic ngoba awukho umthetho omelele nalokho ukuthi ngithakathiwe. Ukhona umthetho ukuthi uyaboshwa ngoba uthakathile. Ingakho ukugijimela nezimfene zakho ukhululekile ngoba awukho umthetho. Ningake nilinge nithi ayisebenzi lento. Isebenza kwangempela. Ucama bafuya inyoka bayadlala yini? Zibe yilale nabo futhi. Yabo? Uma ungafuni uzolala nezingane zakho. Into ekhona esebenzayo esifuna ukuthi sihlome kodwa asihlomeli into esisazoyinqoba sihlomela into esiyinqotshelwe. Ngifuna singaphazami lapho. Cela nje singaphazami lapho. Nangizwa? Yeah, okay. Baye empini bacula iculo la bakuthathe ebunqobo ngokuthi athi uNkulunkulu lempi akuseyona yini. Ninokweni ukuthi nihlele phela. Yeah, nibone impiniselo kaJehova. Ingakho uMoses mabetatazela nangufaro nanto olwandle nangufaro yabo ukube kulo situation empilweni. Nangufaro ngala nalo ulwandle uzobale kuyephi nangufaro uyasondela. Kanti manje uma uzoba namehlo efaith ashoze kwamehlo efaith. Ngesikhathi ubona uFaro uzobona inkazimulo kaJehova isondela. Ngoba njobe elandela nje ingoba uNkulunkulu uyenze inhliziyo yakhe yababukhulu. Bekufuneka abadedele ayihlalele eGibhithe lakhe. Angalokho bebalandela. Manje akaboni nje bebalandela nje itrap uNkulunkulu seyimisile. Uthi manje ngizozidumisa ngayo uFaro. Abamdumisanga. Mawufunda chapter 15 Exodus uMiriam wayehamba phambili bebhizi bedumisa uNkulunkulu. Bathi yashi nomkhweli walo uyiphoso olwandle. Kwanqamuka nezingqolo ukuze badumise. Sometimes uNkulunkulu uzowenza ngathi isituation yakho inzima. Kanti ngale kwesituation khona udumo lwakhe. Niyayizwa lento engishoyo. Manje ukuthi babe namehlo faith babezobona udumo likaNkulunkulu sondela. Babone nengcwaba likaFaro phambi kwabo. Ukuthi lo Faro enimbonayo soze niphinde nimbone uzobe egwenywe ulwandle. Bangaboni ulwandle olubavimbile babona ingcwaba likaFaro. Akufuneke yazi nenkinga ukuthi uyayazi ngayo. Ukuthi wena njengoba usondela nje kusho ukuthi ulethe udumo likaNkulunkulu. Ngoba uzothi ingakho ethi ngibize ngosuku lenhlupheko yabo. Mina ngizokukhulula wena ubusuyangidumisa. Kusho ukuthi ngesikhathi ekukhulula uyena ovumayo ukuthi ize khona ezokukhulula bese uthi ha lo muntu unomoya nolwandle liyamlalela awukwazi phela umbone into awukwazi umbone manje mayilalelwa umoya nolwandle ukwenza umdumiso ha lo muntu yaba noma usuthandaza manje usuthandaza netestimony yokuthi ngimbonile uNkulunkulu. Now ngifuna siyibambeke lento uthi uGoliath nawe wayiprofeta ngicela utshela makhelwane uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma ngabahedeni imtshele azembule futhi kubona uyakwazi ukukhuluma ngabahedeni futhi uyakwazi ukuprofeta ngabo futhi uyakwazi ukuprofeta ngabo. Angithi waletha isiprofeto esiyisimo sephupho ngoFaro kwafuneka atolike uJoseph angithi lento yayingaphuma engqondweni kaFaro. Yayichaza into ezayo ukuthi kuze iminyaka ewu7 yenala neminyaka ewu7 yendlala. Kodwa lento uNkulunkulu uyilethe ngenkosi engakholwa. Encwadini kaDaniel nje sibona uNebukadnezar inkosi iphupha isithombe esichaza ihistory yembuso. Kuze uyofika ekubuyeni kwaJesu itshe elikhulu lishaya isithombe uJesu ebuya lo.
kodwa leli iphupho letha kumhedeni wenkosi. Obana bathi sayizwa lento? Yeah. So now you can see ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuza ngomuntu okade ungamlindele ukuthi angeza ngaye. I-promotion uNkulunkulu ayenza kuJosepha wayenza inkosi yomhedeni. Angithi uNkulunkulu bethe wena Josepha uza ngephupho uthi wena uzokhothanyelwa. Kodwa i-promotion uNkulunkulu uzosebenza ngenkosi yomhedeni ukupromote uJosepha. So uNkulunkulu is so much in control, he can even use the devil for the best of you. Akufanele usheshe ukhale mabexosha emsebenzini. Ngithi akufanele usheshe ubalise uthi kodwa why me? Umuntu osezandleni kaJesu okusecured ezandleni zakhe. Ayikho into enzekayo lithi iBhayibheli akayuvuma. Yabona ngoba manje you are belonging to him. He is your Lord manje. Ayikho into ezokwehlela wena. Engaqalanga wayifaka esitestini wayibona ukuthi izosebenza lokuhle na. Wayengeke uNkulunkulu avume uJosepha alingwe umfazi womuntu. Kanti lonto yokulingwa umfazi womuntu ayikho ohlelweni lokuthi konke kusebenzelana kube ukuhle ukuze kugcwaliseke iphupho uNkulunkulu aliletha kuJosepha. So kufuneka kube khona nomfazi ofebayo la othifuna uBank 10. Uyabona? Oh, nase niyathola ngathi animazi uBank 10 uthini le. Yabona? Ngoba uJosepha was a young man. Yabona? I'm sure onhlabo wayela ko 29 28. Usuke lo mfazi womuntu wathi wozulale nami. Manje kuvunywe ezulwini ukuthi lo mfazi abe nje. uJosepha ayejele engenzaka lutho. Khona ejele ezoba kuyi appointment la izothathwa khona from jail to power. Manje akufuneki ingakufuneki kube umngani kaMoya Ngcwele. Khona ezokutolikela isimo. Njengo Joseph uthi bafowethu enakwenza kimi your intention was very evil. Yabona? Nangifaka emgodini, nangidayisela amaMidian ukuze nithi do away with the dream. Nithi sombona ngoba sisimdayise as a slave. Uzo leli phupha eliphupha ethi uzokhothanya kuzokwenza kanjani? Kanti bamsiza njalo. Usethi ke no nina your intention was very evil. But uNkulunkulu wayenenjongo ngokuthi nenze ingakho kwabalula ukuthi abaxolele ngoba uunderstand une interpretation from heaven not from the flesh. Sometimes uma uvukela umakhelwane avele nje esikhaleni nje abe yabona abe into ongayiqondi kahle kutheswa wena ukuthi ukuphi. Yeah. Nawo mozoba umhluzi njengaye kuzoba inkinga leyo. Ngiyalifaka nje legama likhe ezulwini. Umuntu omhluzi angaze ngimuso. Iso. Yeah. Yeah. So. Umhluzi. Yonke lo. Yeah. Kwesisikhathi kufanele uunderstand nento ukuthi ngiyathandaza. Ngithandazela umuntu onke aphenduke kodwa uya abe worse. A test of faith. And if faith attestiwe, if faith rewarded. And fana nokulinda, the longer you wait, the greater the miracle. Ngifuna ntambama ubambe lempi ekuthiwa ilwane ukulwa okuhle kokholwa. Asho nso ilwane. We are commanded here to fight. But our fight must be good. And it must be a fight of faith. So we are victorious. There is faith here. And victory that overcomes the world is your faith. So to fight a good fight, it's good because it's a faith fight. It's good because we are victorious before we fight. Lento ngicela lento uyibambe emoyeni. Njeni makhelwane asibambe emoyeni lento. Sibambe ngathi silalela inyanga ethi uzothatha lo uhlanganise cisho uhlanganise ubusuthi I understand mhlawumbe njalo uyi-scientist ufundisa iscience esikoleni manje lento ayenzi sense amabhadi kazohamba ke ethi
bese igcoba la ithi ke Mongo hamba uthi yo analyze lento uthi uye library uthi ufuna amabhuku alento awekho. Ibanjwe emoyeni. Ibanjwa by faith. Exactly nasenkosini into zakhona zibanjwa ngefaith. Next year this time your wife will be having a son. Kusho kumama ona 89 years ona uzohlanisa u90. Kuthi uzothola umntwana next year. I mean leyo nto akudingi nokuthi ube science. It's obvious once nje udlule ko 50 years akusatholakala. Manje lento iphindwa kabili manje. O 45 years about 2. Kusho ukuthi menopause awu 2. Menopause noma menopause yini lokho? Imenopause iphindwa kabili. Sekuthiwa ke lento engifuna ke izophuma lapha kule double portion yemenopause. Ehlangene nokuthi uzalwe vele inyumba. Yabo uzale na 90 vele uzalwe inyumba. Kuhlangene nje kuthe. Ingakho uAbraham ekholwa ngethemba kungekho themba. Lithi iBhayibheli azange uconcede azange unake umzimba wakho ka100 years onjengofileyo ne deadness of Sarah's womb. Siyathanda ukuqalaza before sikwazi ukukholwa kahle. Uthi ngithi yabona ngizoba nginethemba ukuthi izolunga lento ngoba umalume yena ophethe lapha emsebenzini. Kuba khona amathenjana amancane sibambelela kuona. Kwangekho themba kuAbraham. That is the type of faith ozoba nama breakthroughs ngawo. Njobe ngathi into zabantu ziyaphela ziyanyakaziswa zonke. Yabo imisebenzi akusetshenzwa kuhleli phansi wena uzobona ukuvuka nje emsebenzini. Bakunyusela iholo 3 times a year. So that is the type of war ekufuneke silwe njengabazalwane. Nangizwa abazalwane? It is well displayed ngempi kaDavid noGoliath. uDavid umele uJesu, uGoliath umele uSathane. Oyihead yempi yamaFilisti. Yabona igama iPalestine? Igama elakhishwa ngesikhathi seRoman Empire. There's no such. Labizwa ngezitha zabantwana baIsrael. Yes? Asina ama-Palestine. Kufana nokuthi South Africa. We are South African. We are Palestinians. Even amaJuda asanda kufika ezweni lasePalestine ayibizwa ngama-Palestina. uGolda Meir, the first woman or about prime minister wakwa-Israel, kwi-idea yakhe kwabhalwa kwe-Palestinian. So kusho ukuthi kuba iPalestina akusho ukuthi umXhosa noma uyini. So kuhlanisa izizwe zama-Arab nama-Israel ke ayekade ekhona kuleli yalizwe. Yabona manje sekhona kodwa before kwakubizwa ngokuthi izwe laseKhanani kunamagama besetshenziswa lapha. Ngesikhathi beyeKhanani nje babeya kule ndawo ukuthiwa ke uNkulunkulu from River Nile unika uAbrahama izwe uthi kusuka ku River Nile kuze kuyosho ku River Euphrates River ese-Iraq. That is the land I'm giving to you, Abraham, and your generations to come. Manje bakuyi 1/8 la behleli khona abantu bakaIsrael bahleli kuyi 1/8 of the land. U7/8 uhleli ezinye izizwe. Nalolo lizwe elincane liyahleshulwa. And uJoel chapter 3 uNkulunkulu uthi there's an anger, there's a judgment that is coming upon this world because they are dividing my land. Uthi it is his land. Ever since baqala ukulwa from early 19 abakaze behlulwe. Go 67 bake bahlaselwa go 60 iratio yayithi 1 Israel soldier against 60 Arabic soldiers. Within 3 days it was all over. Because bayisizwe noma singathini noma singabhaqhuzi bayisizwe esikhethwe uNkulunkulu.
And manje uNkulunkulu sinika ukuhlakanipha thina. We pray for isizwe Israel and we pray for amadodana kaAbraham. Kusho ukuthi sengena onke ama-Arabic states ke ayangena bonke abaphuma bephuma koHagari bephuma koKetura abafazi baka-Abraham kunenzalo emane iphuma lapho amadodana ngithi 5-4 emveni ukuba yes but bonke abantwana baka-Abraham bonke during 1000 years engena kuyinto Nkosi yami 1000 years there's going to be peace ukhona u-antichrist azozama ukuthula njengoba ngikhuluma nje sekukhulunywa leyo nto yepeace kodwa izosayinwa sesihambile ochaza ukuthi sesihamba ngempela kodwa siyaqala ukuyikhuluma ipeace between Gaza namanye amazwe lawa olona uIsrael seyiqalile first lokuzane uSecretary of State ngizolikhumbula igama lakhe wazi wayiproposa lonto 30 years ago wathi mangabe kungaba khona nje interim peace of 7 years akalifunda iBhayibheli kodwa vele iBhayibheli lithi uAntichrist uzokwenza ukuthula phakathi kwaIsrael nezitha zakhe uyena ozokwenza kube possible but kuzoba ukuthula kwesikhashana sika 7 years manje yena ukhuluma iBhayibheli engazi ukuthi ikhona iBhayibheli into ayisho uzibona iBhayibheli accurate kangana you better listen very carefully mayithi uNkulunkulu beka isandla phezulu kokugula uzophila faka ifaith kulo nto ukuhlanisa ukusho uNkulunkulu nefaith uhambe uyobeka isandla ubona ayizokwenzeka obana bathi siyabonga lalelani ke uNkulunkulu mayipromisa mayikhipha ipromise usuke ezikhomitha naye ngithini angithi yena uyena othi ungapromise kanti awuzufeza angithi uyasho yeah manje yena uzopromise angezi uNkulunkulu oqamba amanga mayikhuluma let me tell you something uyazifunga mayithembisa kodwa manje mayithi yaqalaza akekho omkhulu kunaye azofunga yena ebese ezifunga yena ukuzifunga kusho ukuthi uma lento engiyikhulumayo ngizophambana nayo angibe njengoNkulunkulu ongekho emhlabeni ngamanye amazwi uyisayinele ingakho izithembiso zakhe zinguyebo uyebo wakhe kusayina yena uamen wethu ukuthi akube njalo manje uyebo sewukhona ngapha uNkulunkulu seready yena uNkulunkulu ukuthi lezi ithembiso zakhe sezine signature yakhe kayebo nikon sekusena uamen related to uamen in Hebrew related to amun it's a Hebrew word amen and a stands for a head strength or God it A inamba uqala in a numerical value aleph nikhona mazona aleph A B wakhona ubet aleph usho a head of an ox or inyati which is a type of a leader or authority or head which is a symbol of God in the beginning God letter number 1 God in the beginning God igama Genesis ile phrase yokuqala in the beginning once uthi in the beginning usuthe Genesis is a Hebrew word for in the beginning the first phrase echaza uGenesis ndikona bazalwane now emveni kwakho once kuthiwa in the beginning then bese kuthiwa God so uA omele uNkulunkulu useqaleni kwama letters awu22 eShebheru once uthi in the beginning you in the beginning izifo in the beginning ikweletu so imosha yonke sekuphambene intambo ayisezostata lo muntu noma uvuka nje in the beginning of the day qala ngoNkulunkulu thandaza once uphambanisa intambo uqale ngenye into uqala ubingelela abangani bakho ekseni before thandaze siphambene intambo kuyophambana konke usuku lonke uzothi uthakathiwe uyakudeserve ukuba in the beginning uAleph umele ubet umele a tent or a house nikhona
ubet meleni ingakho sino alphabet. It is taken from Hebrew. Alpha, bet, aleph, bet. So ubet is a house, and ubet stands for Jesus. Mawuhlanganisa u-aleph no-bet kuqhamuka igama elithi Apho, meaning Abba or Father. And futhi kuphinde kuphume igama elithi strength of the house. Ingakho uJehova mayingayakhi indlu abayakhayo bayakhelize. He is the strength of the house. The head of a man who is the head of the family is Christ, and the head of Christ is God. So Aleph bet usho strength, bet meaning house or tent. God is the strength of the house. You take away God from your house, it's vulnerable for demons. Niyocabana koze kuse ngoba nobet onganayo Aleph. Ingakho ngihlupheka nangemgqibelo manje lezi zinto ngiyayikhuluma phinde ngazi kanjani. Very important lento. Usekhona la endlini? Sesiyathandaza. Uzoyiphinde kokugcina. A very good example yokuthi sinqotelwe kanjani. Tshela makhelwane mhlambe makukhuluma wena uzozizwa. Ithi imake ungasho ungakasho. Ithi sinqoba phezulu kokunqotshelwa ngoba ngaphandle kwalokho khohlwa. Ngoba ngaphandle kwalokho khohlwa. uNkulunkulu wathi kuMose, ngizwe ukukhala kwabantu bami, ngiya-paraphrase, ngehleli kuzobakhulula njengoba ngithembisile. Ngibakhulule esandla sikaFaro, ngibase ezweni engalifungela uyise u-Abraham, Isaac and Jacob, ukubanika lona. Uyamuzwa ukuthi uthini? Uthi ngibakhipha phi? Shishani, eGibhithe, ngibasaphi? eKhanani, ezweni engalithembisa uyise. More than 500 years ago. Bafike la behamba noyise uJakob bengena kulelizwe. Bahlala 430 years. Bangene beyifamily of 70, baphuma beyisizwe of 3 million after 400 years. So iAfrika injenge lebhayo what lapho isizwe sakwaIsrael sizalwe khona as a nation. Without Africa there's no Israel. Even uJesu ebalekele uHerode uzombulala ngoba ingane encane. Kodwa wabaleka nomntwana, wabalekele iAfrika. So it was a place of security for Jesus. Wahlala iminyaka la ethintwa inhlabathi yala eAfrika uJesu. Anganoma yikona lokwenza thina samamukela uJesu thina abantu abamnyama siyayijikijela. Sinikela ngokuphelele, sinikele yabo njengoba ngishumayela nje, uba ngishumayela kubelungu abezo sebelo kubethi isikhathi. Hallelujah. So, angibuye, this is the pattern esinikiwe. Wanelo lalelaka, wanelo uDavide wanqoba. Uyazi nje konje kuthiwa amatshabe emangaki? Yeah, wathi uMongcwele thatha 5. And kufuneka umlalela uNkulunkulu noma uyi-understand lento ayishoyo. Yenza ngoba kusho yena. Now la matsha u5 amele grace. La matsha u5 futhi amele ukuthi mawusumshayela uGoliath khumbula ukuthi nabafowabo abangaki. Yama ufunda iBhayibheli una 4 brothers. Kusho lo 4 ulinde brother baka Goliath. So kufuneke uma uphethe ikhali ukwazi ushaya idemon ushaya no brother balo. Elifike namhlanje malela lithi iBhayibheli uma umomu uphuma emntwini nikhona abazalwane uyahamba uzulazule mawubuya ufice kuempty ngekho umuntu uyahamba ulanda obrother aba strong manje bathi besasho njalo kumina kusho idemon ngilikhipha lathi uyabona usikhiphile kodwa sawulanda ngathi anisakhuluma hambani sheshisani nolanda obrother beni. So kusho ukuthi ngamanye amazwi sine victory enganqamuki.
Ngoba sinamanje are ready for the brothers of Goliath. Okusho amadimoni nemimoya emibi nezifo zakhona nokuthakathwa nani nama-curses yonke lento ipixipixi nemisebenzi yonke kaSathane o-rejection no-bitterness bonke laba obrother bamadimoni efuneka uma iqhamuka nje umushaye ngetshela khona itshe futhi limele igama likaJesu uma ngithi ngegama likaJesu kulala phansi ngireleasa i-hand grenade lapho kuhlakazeka umhlangano wamadimoni. I've been researching laba zalwane, research. Ngibuka uSathane indlela ahlasela ngayo ama-families. Ngibuka uSathane indlela ahlasela ngayo kubantu ababili ingakafiki ifamily. Yabo? Kwaqala kwa-Adam, kwasuba u-Adam no-Eva. Kwaqala lento ekuthiwa i-marriage. Leli gama marriage lisho fusion of the two. Emveni uma sekuvela ingane kwase kuthiwa i-family. My under ama-family kuwa i-community. Uma kwanda i-community kugcina sekuthiwa i-nation. Now, uSathane walinda ukuze kuvele uEva qala. Yaqala inyoko yasondela. Kusho ukuthi i-attack kaSathane against family is original, is the first one. So that is why kunje kuma families. Ngoba vele ayi first target. Ngesikhathi isikisi sithi ukumakhothi ngowethu uSathane setshela inyoka yakhe lapho lapho kusebeyaqala. Niyoxabana nisalungiselela umshado. Ngesikhathi uthi ngiyakuthatha wena anixabene. Uma nje umakhothi ukhethe iring ebiza kakhulu nizwa nangebudget ufuna lo ufuna ingube nje lo munye uthi wena mfazi ungicabangeli kodwa manje umfundisi nawe sebayisimali into engathi sho kade becabana fake iring. Kade baqalela inyoka. Manje iproblem sithina sibambana nenyama negazi kusithilwa sodwa. Senza lento efuna abenziwa amadimoni. Ngesikhathi sikaGideon. Kuthiwa izitha ngesikhathi befutha amacilongo zaba confused zalwa zodwa. Manje it's a vice versa. uSathane wenza into zakhe esixabane sodwa. Afaka idimoni lenkani ngapha ngumfazi. Abese faka lo laka ngapha endodeni. Uzokushaya wena mfazi. Ngishaya usalinde. Isethiwe lento. Isethiwe lento ibanenkani wena demon lenkani uzongena ngapha ngasemfazini wena demon lo laka ngena ngapha ngasendodeni. Manje iBhayibheli asibona bangawazi ama schemes akhe. Ngibhalile ke naleyo lonto la. What is the difference between the wiles of the devil and his devices? Kuhlukile in Greek. Kusekwenza njani uma eza nama schemes noma ngama his devices and wiles so that we can be able to stand against the wiles of the devil. We are not ignorant of his devices. Akufanele kube siphukuphu kulo nomuntu ongam understand. Uzokushaya. Kufanele ufunde ngesitha sakho. Uthi singena kanje ukuze nikwazi ukubona uma singena uSathane. Yabona kodwa mfazi wami uthi ngathi sesiya operate wala. Sesi operate amadimoni. Ngoba ayikho phela into esicabana la. Yabona kufanele sibe ne spirit of discernment sikwazi ukudiscern idimoni malingena. Singalokhu sikhuluma kuze kuyose. Athi uyayilalisa omunye athi awuzolala sazokhuluma. Yabona? Niyahleka inlethe. Inzima akulalwa. I-night shift nje engasuka umphansi. Lo niqale ngo-8, noze ngcine ngo-8, u-8, u-6 to 6. Oh, hey. Iyodwa nje eyomndeni, ama-in-laws. Uyaba? Kune-department esogwe nje, edila nje nokuthi axabane umakoti nama-in-laws. Yabo? Maninqobele lo demon lasemndeni lasegazini, baxabana ongathi izinja namakati. Ngeke uxabane njengamalungu omndeni. The first killer was Cain killing his brother. Yabo? Mongwaliqaphela idemoni lasemndenini, inkinga yakho leyo.
Funeka ulihambele phembulu. Senza lo msebenzi nonkosikazi sisanda kushada saba ne-vision yomshado. Akufuneki ushade ungena vision. You will perish. You will perish, I'm telling you. Ufana nengane efundayo kade ngibuza omunye ngeke ngisho ngithi ufunda bani washo ama-class asephezulu ngathi fundela wena wathi angazi ngathi yabona there's no vision kule nto. Yabo uyafunda kodwa akana vision. Dangerous. Dangerous. Sangena sahlala phansi nonkosikazi. Sathi sifuna umshado onjani? Sathi sifuna umshado ofana noKristu nebandla. Sifuna umshado nokuthula. And ukuthula kuyalelwa, kuyasetshenzelwa. Akuze nge-silver plate. You fight, uJesu waqoboka izandla, wafaka umqhele wameva, ukuze kube khona ukuthula phakathi kwethu noNkulunkulu. Ukuthula kuyalelwa. Fight, uma kubiza ulale phansi ulenge esiphambanweni ungazange wona, as long uzoba nokuthula. Tshela makhelwane ningaphuthelwa umgqibelo sobe zisho. Ngoba into ezokwenza ukhule ube inkinga kuSathane ukukhula ngemfundiso yesu. Awukhuli ngendlela, ukhula ngezwi. Nangizwa bazalwane. Ngithi awukhuli nangamakhorus, awukhuli nangokuba busy enkonzweni. Uzoba busy ukhutshwe into encane usheka phansi yonke lonto. Hawu ubule umzalwane besibusisa besibona ngaye eksene elungisithi ule clean akasekho ukhutshwe umzalwane kusebenze umuntu ongakhulile. Akana value, aka understand ukuthi yini lento ayenzayo. Izomnika umqhele ezulwini. Ukuthi akenzela abantu njengoba exoshwa abantu nje. Wayengazange abizwa abantu kwathintwa uNkulunkulu ukuthi wena uzoklina ibandla. Manje uxoshwa abantu kodwa belethe uNkulunkulu. Mase kufika umhlomgwebo umsebenzi wakho uzosha njengotshani. Ngeke ukwazi ukumelana nelangabe elihlola imisebenzi yabangcwele. Uzophuma esindisiwe yena kodwa aphuma nje engenalutho ekhanda. Mawuzothinta itulo nje ungakasho ukuthi baba sengikhona endlini yakho ngizokwenza inkonzo Nkosi yokugeza ibandla lakho inyawo. Angikusebenzeli ibandla ngisebenzela wena Nkosi. Egameni kaJesu Kristu. Amen. Busaqala ke uyacula ngaso isikhathi. Awulokhu complaina njengoMartha. Ngoba uya understand ukuthi lento izophuma ezulwini sekuthiwa well done. Manje kuyaxashana ke siyalabula nathi ku basuzu yabona hey kuzokwenziwa njani la ilento ke ela efundweni. I've got close to 30 subtopics ke warfare yabazalwane. Yabo kunendawo lapho uSathane ehlasela khona imali zabazalwane. It's a warfare kuyaliwa lapho. Inkosi yakho uMamon. Yabo. So indaba yemali is highly spiritual. Ngaphezulu kwalendlela engicabanga akona amaphepha nje. Ingakho manje inyanga zikwazi ukukhiqiza imali ngenyonga. It's a spiritual thing. It's mammon. Money is mammon. Yabo njoba sinikela nje si apply a spiritual law masinikela. Sibamba okudlayo the devour enza ukuthi imali ungayiboni thisho naphi. Yabo it's an act of purifying imali esele ngoba before izodlula kuwena idlula kuma-altars amaningi. Yabo nje awuyazi nje ifika kuwena kade mhlawumbe kade ithenga inkabi. Yabo mhlawumbe ibekwe i-altar esangomeni ngoba asikwazi ukusho asikwazi ukusho ungabeka u-50. Manje lo 50 udlula lapha ushukuselwe ngayo yonke into njengoba uze ezandleni nje uyawuthatha wenithenga ngawo isingu. So khuluma sijule ngendaba uSathane akadlali uya attacker when it comes to the economical aspect of your life. Nayizwa into ngikhuluma. So uyabona there are many aspects. Though there are many uSathane kwi kingdom yakhe each and every aspect of your life kune department esebenza lapha. Yabona? Ma-morals kade ngibuke izinto eziwu-22 uSathane ahlasela ngazo youth. It's amazing. Izinto ngizothi mangiyifunda na understand ukuthi impela lento eshola ikhona. There are 22 ways uSathane ahlasela ngazo nendlela
yokuthi usathana exchange idestiny yakho. Wenza sure ayikho into etatalisa usathana njenge destiny yakho. But that destiny can be hacked and be exchanged. Baningi abantu abangamaphara ba exchange oil destiny. Umuzwa ngesingisi omunye. Ukho omunye wayevela ku YouTube ngangeve ngithanda umlale isingi sakhona sipholishile. Yabona bamthatha bethi bam rehab bathi bamlungisa waphunyuka khona lapho wabuyela emgaqweni. It's a curse. It's spiritual. Yabona it's an altar. Mhlawumbe baba kwayinto manje ialtar lingasaseveki manje amadimoni ealtar asejikela umndeni. Manje lezinto kufuneka sengithandazela uNkulunkulu uvumile wathi ngomgqibelo sobe sibhekene ne-spiritual warfare. Sobe sichaza izinto nje. Kufuneka sazi ngisho ama-rank njengoba kuthiwa principalities, powers, ama-ranks lawa special aspecialize ngani lama-ranks. Yabo siwazi ama-ranks ombuso kaSathane. Kuyezwakala bazalwane? Bengibhale ezinye izinto uSathane azisebenzisayo ukuhlasela izingcezu zikaNkulunkulu. Njengoba kuthiwa uSathane ushaya umelusi izimvu ihlakazeke. There are ways uSathane kufana nale ndawo ethi uSathane against igender. Ngaba male or female. Indlela ahlasela ngayo ayifani. Kune prophecy ethi kuyoba khona ubutha phakathi kwakho wena mfazi nenyoka. Nenzalo yakho nenzalo yenyoka. uSathane une special hatred ngumuntu wesifazane. Right from the book of Genesis. Umfazi ekhuluma nenyoka. Kezwala isiqalekiso sathi ngenxa ukuthi ulalela inyoka sathi isiqalekiso uyobeletha kabuhlungu. Yabona? That's why even amasiko anakho umcindezelo umuntu wesifazane. Kuningi okuyilwayo okucindezela umuntu wesifazane. Ngesokusetshenzwa uthola umuntu wesifazane basebenza umsebenzi ofana nendoda kodwa uhola kancane because uSathane une issue against a female gender. That's why sinabantu abangama feminists. They are bitter against male figures. Lesizalo esathwala uJesu ngimini isona esidlwengula daily. Anganoma nikhona in la indlela. Yeah, njoba isizalo somuntu esifazane edlwengule esena eno 5 months eno 12 years edlwengule umuntu ona 54 years. Inyoka against kune transmission futhi lapho. Spiritual transmission ngoba ne initiation. Yabona kwaSathane ayiphelele without sex. Yabona? Ayiphelele. Kufana nendlela lokuthi ifornication neadultery ama consequences akhona ngibhalile khona there are more than 30. Kumoshakala irelationship noma usushadile uthi ingane yethu ingane yakho nengane yambalwa nengane yethu. Angithi ufike nengane nobaba wafika nengane nasenzala ingane. Manje ingane yakho nengane yabalwa nengane yethu amadimoni. Enye into kufanele si understand bazalwane ukuthi uSathane mayelwa nawe uyayikhetha indawo. There's a special demon for each and every aspect of your makeup. Kuna madimoni aspecialize go provoke you emotional. Kuna madimoni aspecialize ngokulimaza wena ngokwe will volition. Yabo? Kufana nalento kuba ube undecisive. That's a very bad spirit to be undecisive. Because kuyafana nokuba double minded. And you keep on postponing. You have got a poor self-image. You complain. There's a lot. Ngoba ulwa ne decision making part of you. Angisakhulumi ke ehlasela ingqondo. Kuyahlanywa lapha nje abantu abangama psychologists bakubhiza ngendlela ongazuyibona. Ngoba bayagula mentally. Bagula bekhuluma isingisi. Yabo? Yabo? Nisakhona? Yeah. Manje there's a warfare against your mind. Le ndoda inamadimoni of 6,000 nje bazalwa amaningi ayihlele engqondweni. Lithi iBhayibheli wanelwa wa rebuke uJesu wakhipha lithi iBhayibheli indoda yasanguluka kusho ukuthi yabule engqondweni. The whole 6,000 demons. Niyazwa? Yeah.
Yeah. Izifo eziningi nama-treatments asiwadlayo amaningi sidla ama-treatment engqondo. Uma ungayiphuzanga la nto ephuzwayo uvele uba ngathi uyahlanya. And le ndoda le kuthiwa indoda kanti inobizo likaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu akahambe awushumayela eDecapolis, ashonso ke Decapolis. Deca, it's a Greek word for 10. Polis means municipality. Polis is like a city. Decapolis, 10 cities. Mawufundi history kuthiwa that man eyayiseMagadara ibanjwe amadimoni awu-6,000 kanti wabanjwe inkunzi yomvangeli wabamba 10 cities. Ngezwi. Ukuze ukwazi ukumelana noSathane wayihlasela uJobe ungasuki endaweni yokusuka umoya ombuso ukuvukela amadimoni ukuvukela ungayishiya indawo yakho yimezwini ungakulini ke that is why uJobe waphasa itest lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa ngedouble portion yezinto ebeyilahlekile ngoba uphasile mos yima sekuthulekile kuthe sebethi yeah uyabona washiya amasiko. Uyabona lento yokusingiswa kwakhe akusizi ngalutho. Uyabona ziningi into ezikhulunywa ngoSathane. Ingakho manje kunje ngoba manje wena awusabahlabela abaphansi, awusabatinake abazali kanti kuthiwa kuhlonipha ihlwa nonyoko. Ungabi akufuneka ungabi nakwazi ngabaleleyo. Ngiyahlephula ngapha nangaba sochaza kahle yonke into ngomgqibelo sobe sifunda izinto la. Yabona? Kune special army or department yamadimoni abhekene nokuthi ingane ezingalaleli la ekhaya. Guess what? Yabona? Okunye ngathi kuyalokhuza. Kunezimo esizamukelayo kanti originally they are demonic. And kufanele si-understand ukuthi amadimoni asemkhathini naphezulu komhlaba naphansi kwamanzi. Nikhona basala? Bayasebenzisana ngendlela athile leyo lapho. Especially marine spirit, marine kingdoms. Abantu mabe lokhuza be-initiate noma uzoba inyanga noma uzoba yini ungena phansi kwamanzi awulanda into zakhe. Into eningi eziqhubeka emhlabeni including ngisho ama-fashion lawa ama-fashion. Kunama-fashion angavumelekile kumntwana kaNkulunkulu ngoba adesignwa phansi. Ngiyantshela njalo. Adesignwa phansi. Akwenza ube sexy, ube stimuli, uprovoke inkani zamadoda. Ngoba ugqoke into edesignwe uQueen of the Coast. Ngiyantshela ke manje. Yabona? Kade ngilalela umzalwane nje wayekade umthakathi uthi singena kanjani emabandleni sifake iwitchcraft emabandleni. Yabona? Sibenza abazali banqina ukuthandaza. Uma bethandaza bavutha umlilo. Asikwazi ukusonda. Kufanele uunderstand according to ilokuzane isimo sasembusweni kaSathane ukuthi mawubiza igama lika Jesu babu ubalalela abantu bakhona bazokutshela make bathi Jesus sivele siphelelwa amandla. Khona uzobona kanti lento engithi engiyiphethe you develop more faith kulento. Ngoba sekusho abavela khona athi umuntu bengiseva uSathane uma athi bengumfazi kaSathane noma uSathane phela ngeke abe uSathane ngequ angaba uSathane ngokuthi a represent a certain spirit. Ebese umuntu bengishada noSathane kanti besishada ne-representative kaSathane. uJesu akakafiki silinda ubuya kwakhe kodwa sinaso ispirit sakhe. Yabo kuyashadeka noSathane. And kunama spirit ekuthiwa ama-succubus ne-incubus. Lawo ma-spirit azenza indoda ebusuku. Amanye azenza umfazi wena mawuyindoda. Kube ngathi ubulele nomuntu wangempela. And anomona mangabe ucabanga ukushada bamba umshado ungezi kuwe ngoba anesikhwele. Kufanele nizazi ndazo lezo zinto obazikhona. Yeah. Yabo makwashada ngenkani iyafa indoda isheshifi. Khona kuzosala lidemoni. And inesikhathi liyakwazi ukuhlala kuwe noma usukholwa. Njalo ngo9 kufana nalento yophuphuma wezisu ngenyanga efanayo. Njalo mayithi 3rd month isisu siyaphuma. Lo nto ine sacrifice phakathi kune altar eliservice wayo ngaleli gazi lalezi ingane ezifa zina 3 months. But in all these things we are more than conquerors.
in all these things. So that is why we overcome the world. Anything that is under the sun is under our feet. And we have to make up our minds. uNkulunkulu Moya Ngcwele esiza ukuthi uJesu Kristu uDavid wethu osinqobela uGoliath. Ngoba kuthiwa emveni kwalokho uDavid esenqoba uGoliath, impi kaIsrael ekade inovalo ngenxa kaGoliath yathola isibindi ngenxa kaDavid. Basukela impi ehamba noGoliath, bayigijimisa baziboyifikisa kude. Le power nale faith nale sibindi basithole ukuthi uGoliath ngoba amazwi akhe la ukuthi manike nanqoba thina one of us automatically sobe sesiwele ezandleni zenu. Kusho ukuthi sobe sesinqotshwe sonke. Kodwa masinqoba lo David wenenisa naye kufanele nazi sengaphansi kwethu nonke. So ngesikhathi uDavid nikhona bazalwane noma uJesu wethu uDavid wethu enqoba uSathane, amadimoni had to follow suit. Amadolo akhona agobele egameni kaJesu. Manje masibiza igama lika Jesu siya enforce asiqali phansi, si enforce victory vele. Umsebenzi wethu uJesu umsebenzi wakhe was to earn victory for us. Okwethu ukuthatha ivictory uJesu asinqobele ngayo sifake simkhumbuze uSathane. Konke lokho uzofika kuyimsebenzi yakhe. Lithi iBhayibheli uvusiwe uJesu ukuze ayenze njani? Ayichithe yonke imisebenzi kaSathane. Manje ibaitin yalonto uyinike thina ukuthi siyoqhubeka sichithe la ichithe khona. Siphethe igama lakhe. Sithi sichitha yonke imisebenzi kaSathane, amadliso neziqalekiso la ziyachithwa kulale phansi yonke into. Hey. Yonke imisebenzi kaSathane sinamandla oyichitha yonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Asimeni ngezinyawo.